ngifisa ukuba nemali eningi oletha miqumbe khanda lami lidume ngisafuna ukudla inyama eningi engikhohlwa amadumbe imeni obangibuze Uqeda kumbuza yona lokho. Iphi imali? Ish. Ezimali. Ish. Wenza i-challenge kaBhekdulu kanti imali ayiphethe. Ngithi iphethe imali. Yazi nami ngithi uyiphethe. Nami yazi ngithi uyiphethe lo mtshisi ayiphethe. Ngithi ayiphethe imali. Bafethu. Bafethu ozani, sihambe selanda imali bafethu ozani ne.